Ungitshele. Uyithathelaphi Mina mina oh, mina ngifuna i-Coca-Cola. Ngeke phela siphuze i-Coca-Cola namhlanje. Imali, imali, imali. Uzobhiya. Lalelani la imani. Ngeke siphuze i-Coca-Cola namhlanje. I-right ijuvile. Ah, khohlwa. Imalini my Imalini. No, yazini. Awuthi ngivele ngilungise le ndoda. Awuhambe uyothenga wena laphaya. Uze lamadoda lawa ngizowagada ngoba ngathi aneStefan. Imani man, imani madoda. Yazi imali ukuthi siphethe ukuthi siphethe imali encane. Singathenga ijuvita namakhekhe. Wa imali ke ke. Anambe nobheka imali madoda. Siyobheka imali. Ama ayikho phela imali beyithi Mina ikakho ngithi angihambe nawe ngoba wena futhi uyisidudu. Nawe isidumbu nje. Asisebenze imali. Uyabona ukuthi wena isidumbu ikhona imali angahlala phansi kwetafula. Bethe la. Nansi. Bona lo. Lo mfana uyahlanya. Umsizo ngendaba Lalela. Asambe somtshela athi uthe imali ayikho. Asambe somtshela usidudla ukuthi imali siyibonile ikhona. Sa aziyithathi kanje. Angithi bayasiphikisa ukuthi imali ikhona. Sambe sobatshela ukuthi ikhona imali. Bona bazi. Sanibazisa akasambili. Madoda ngifila ukoma mina manje ngeke. Awubheka na. Eh, Na Jebeni, Government. Dudle. Ikhona. iphi imali? Ubufakazi. Lapha angifuni futhi ukuyiswa. Kuyadala sizowisa, sizowisa noma sokutshengisa ufakazi. Ima phela lapho uzocishe ngisho. Asenze senze njani? Sizokwenza ukuthi sibatshengise ufakazi. Bacabanga ukuthi siyilima noma siyiphuku. Or siyidumu. Sibakhombise ukuthi Ukwenza imali ufakazi ikhona. ukuthi nayi imali. Yila futhi engicabanga ukuthi uyishiye khona. Bashile ngithi. Hey, these people are dead. Hayi bo. Nani Lapho. Nanko. Siyasibheka ukuthi iyona. Yes. Asazobakhombisa ukuthi imali ikhona. Hawu. Uyaphi manje? Phuma. Nayi imali. Hayi usho umthetho asithembe ukuthi manje sesiyayiphuza ke le drink madoda ke iphi ke imali ke manje na kumele sithenge phela manje. Kodwa madoda sibatshelile ukuthi imali ikhona. Nayi imali. Imali imali ngasho umuntu uzuma iphi imali? Nayi Imali. Nayi. Lapha. Oh my God. Did you?